amandla ngiyabonga Almighty God, I zulu eliphezulu planet heaven, abanye amazulu eduma phansi dumadumane yadume esizweni ngibonga isipho angipha sona somandla Almighty God, uNkulunkulu wase-Afrika uNkulunkulu wamakhosi akithohlanga ngiyakhuleka ngise-altar ongibeke kulona lwami lapha ekhaya ngiyanibingelela Greetings at home, the viewer, kuzo zonke indawo all over places. bonga ithuba namhlanje kuseni We are grateful for the opportunity today morning esiphiwe umvelqangi that we are given by God namathonga and ancestors. ngiyakhuleka I'm praying kini nonke to you all. uNkulunkulu anibusise nonke May God bless you all nisabhekele lenkonzo as you are with us in this service. qala ngalokho I'm going to start with this. ngibonga bonke abantu baseMpumalanga I'm grateful for people in kade Mpumalanga. ngikhona lapho eMpumalanga I was there in Mpumalanga. bengilapho nane eMpumalanga I was there in Mpumalanga. ngiyanithanda kakhulu I love you a lot. ngibonile nani ukuthi niyayithanda inqabeni I see that you all love Enqabeni. uNkulunkulu anibusise May God bless you. ngisenhlelweni lapho zokunivulela ioffice I'm in preparations of opening an office. uNkulunkulu uyanithanda kakhulu lapha eMpumalanga God loves you a lot in ngiyabonga Mpumalanga. kakhulu I'm grateful a lot. inkosi nibusise lapho eMpumalanga May God bless you all in Mpumalanga. ngiyanithanda I kakhulu love you. I love you all. naseyindaweni zonke ke ngiyanithanda All over places I love you. all over the world Lefatsheng lohle, wonke umhlaba ngiyanithanda kakhulu all over the world I love you. umprofeti wabantu lo This is the prophet of the people. ngizawuqala ngibonge futhi I'm going to be grateful again. ngibuya lapha ekhaya I'm from home. ngikhuleke lapha enduneni yami uNkomose I was praying there by the chief Nkomose. ngiyabonga ngoba ngizoba nomcimbi ekhaya I'm going to be grateful because I'm going to have a ceremony at home. uye wafika kimi ekhaya He came to me at home sizohlela zonke inhlelo so that we can do the preparations. ngiyabonga kakhulu uNkomose eMagubane I'm grateful a lot Nkomose Magubane. uNkulunkulu akubusise May God bless you. ngiphinde ngibonge kubaba ukhansela uSangweni I'm also grateful to the councillor, Baba Sangweni. naye ngimbonile etheleka I also saw him come in as well izolo ngolesibili yesterday, Tuesday. eze lapha emzini obaba Came to my father's homestead. kukhona okunye angisiza ngakho naye babe iqhaza There are other things that he's also helping me with. uNkulunkulu akubusise May God bless you. kwenziwa njalo uma usebenzela abantu When you're working with people, it's done like that. ngibonile ngibuye ekhaya njengamanje You saw I'm from home right now. ngibonile bonke abantu bayafika ekhaya I see many people are arriving. ngiyaphithizela kwaXaba It's busy at the Klaba homestead. balungisa kuyahlelwa lapha They are preparing at the Klaba homestead. ngiyabonga kini nonke noshabalala bonke lapha I'm grateful there at the Shabalalas as well. awungabala ngithini baningi There are ompunga many Mtungwa. okhumalo baphithizela Kumalo are also busy. othulani bonke Otulani, they're also busy. uNkulunkulu anibusise nonke May God bless you all. ngiyabonga bonke omakhelwane ngibabonile futhi izolo bengenabo I'm ekhaya also grateful to all my neighbors as well. kumnandi It's kumnandi so fun. It's a lot of fun. bayaphithizela nabo They are also busy. uNkulunkulu anibusise nonke May God bless you all. umuntu ngabantu A person is a person with people. ngiyanithanda kakhulu I love you a lot. ekhaya emfundzini At home in Bunzini, ngiyabonga kakhulu I'm grateful a lot. uNkulunkulu abe nani May God be with you. nasi isimemezelo Here is an announcement. ngomhla ka4 On the 4th, 4 October 4th October, ngiza lapho ekhaya emfundzini I'm going to be at home in Bunzini, wena osuka zonke indawo konongoma where all people who are from Nongoma, wehla nje Friday you just get off a Friday
ufune amatekisi aya emvunzini You look eThwalakahle for taxis that are going to Mvunzini, Ntswalakahle. eThwalakahle Ntswalakahle. uzowathola edrobheni You're going to find them in town. ubuze wona You ask there. usho ukuthi ngehla emvunzini noma eThwalakahle You must say, I get off Mvunzini, Ntswalakahle. ngomhla ka4 On the 4th, ngizoba nenkonzo enkulu I'm going to have a big service. ungaphuthelwa Don't miss out. ngimema yonke indawo eKwaZulu Natal I'm yonke asking all people in KwaZulu Natal. abantu bazoqala ukufika Friday People are going to start arriving on Friday. ngicela uphathe ingubo yokulala May you please bring a blanket to sleep with. ngithi mina ungaphuthelwa Don't miss out. ngomhla ka4 On the 4th, ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokuvula ukhiye to open up a key. wena ozobe ukhona ngicela ungiphathele ukhiye omsha The one who's going to be there, may you please bring a brand new key nokukhanyiswa kwamakhandlela and to light up the candles. uyolithola khona ekhaya selibusiwe ngo50 rand You'll find a candle being blessed with 50 rand value. uphathe ama1 rand amashumi amabili You must bring 2 1 rand coins, amhlophe silver 1 rand bese coins, uphatha imbewu yakho and you bring your seed ka100 rand of 100 rand. kanti ngoba ngizobe ngisekhaya Because I'm going to be at home, uma ngisekhaya ngisemseni kakhulu when I'm at home, I'm there by faith a lot. insebenzo zami zobe zehlile zobe itathu All my materials will be there at ungahlali home. phansi Don't just sit down. mawufika wena When you get there, insebenzo zomprofeti the materials of the zobe prophet, zingamanana phansi they're going to be there with a low ngoba value ngisekhaya because I'm at home. inkonzo iyongena ngo9 ekseni The service will start at 9 a.m. ingene ngithandazela abagulayo I'll pray for the ones who are sick, abantu babusiswe people being blessed. ebese kuthi ngabo 1 to 2 yaphuma inkonzo From 1 to 2 o'clock, then we have a break. bese kuyabuswa kaXaba And then we have fun at the Klaba homestead. zigawulwe zabekwa All those people will be there. sekukuweke It's up to you. ungahlali nenhlupheko Don't stay with sufferings. iyophinda futhi ingene ngo6 ntambama And then we go again at 6 p.m. iziphume ngo11 ntambama It's going to come out at 11 p.m. ngithi mina ungahlali nenhlupheko I'm saying don't stay with sufferings. awubheke khona manje Look at you right now. uyasebenza You're working. into zakho zemnyama Your things are in darkness. ikweletu zikuphethe uphethwe ikhanda You've got debts and you have a sewuse lot of headache. awubambe ngisho amafoni You don't even hold your phones ngicela anymore. ukuthi uze la kimi I'm asking you to come to me ngizokuvula mina so that I can open you. angiphakamisi la I'm not praising abantu myself. bayabonga People are grateful. babonga imisebenzi They're grateful for babonga jobs. imoto They're grateful for babonga cars. imali They're grateful for money. bayabusiseka They are being blessed. ungazenzi engazathi unemali kanti awunayo Don't pretend as if you've got money when you don't. ngoba uhamba ngemoto Because you've got a car, ngithi mina khama itla. ungaphuthela ngomhla Don't miss out on the ene 4th. ngizoba nenkonzo yomlotha I'm going to have a service of the ash. kubhizi njengamanje ngibuya khona ekhaya It's busy right now at home. kuyalungiswa kuyabaswa It's been preparing. ngifuna uhamba uphethe umlotha I want you to go with the ash onamandla lomlotha that is powerful, ozobulala zonke that ikhonkolo is going to zobumnyama kill all the dark spirits. kanti ngomhla ka7 On the 7th December of December, sizoba nenkonzo we are going to have a ngomhla service. ka7 On the 7th December of December, sizoba nenkonzo yokubonga unyaka enqabeni we are going to have a service to be grateful for the sibe year. nenkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho We also have a service to create your creators. iyongena It's going to start. iyongena leyo nkonzo The service is going to start ngomhla ka6 on the 6th. kuyobe kumgqibelo ntambama It's going to be Saturday late. eziphume Sunday It's going to come out on Sunday. inkonzo yokugcina onyakeni It's the last service for the year. ngibiza onke amaqhawe umhlaba wonke I'm asking all Amakawa all over the khona world, lapha enqabeni here in Ngabeni, ngicela wena ozobe khona I'm asking you, the one who's going to be there, ngiphathele imbewu yakho ka200 rand bring a seed of 200 rand. ebese uphatha ama5 rand abe u4 You bring 5 rands. ngomhla ka7 On the 7th, kuyobe kufinywa ngendololwane we'll be having a great time. kanti lapha ekhaya
There at home, kuzobe kufinywa futhi ngendololwane. we are also going to be having a great Ngibiza time. bonke abantu lapho ekhaya. I'm asking all people at home Mhla ka 4 and 5 October. on the 4th and 5th of October. Unengane ephuza utshwala. You've got a child who drinks Edla alcohol, idakamizwa. takes drugs. Ngicela uze naye. May you please bring Phathela them. umquba wasekhaya. Bring a brand from home. Umhlabathi wasekhaya. Bring the soil from home. Itifiketi. Certificates, Ama-ID. IDs. Kanti wena ozobe ukhona The one who's going to be there, lapho ekhaya. there at home, Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yomnyango. of the door. Wonke umuntu ozobe khona ekhaya All the people who's going to be there at home uzawungena kulomnyango. will go through this door. Abaningi bangenile kulomnyango. Many people entered this door. Baphumelela savuleka They izinto. succeeded and Uma things opened. uqeda ukukhanyisa ekhandlela After lighting up the candle ukuvula ukhiye wakho and opening up your key, uzongena kulomnyango. you go through the door, Umnyango wempumelelo. the door of Yiwo success. lomnyango lo This is the door ozobe usetshenziswe. that is going to be worked upon. Isibuso sakho sikhona. Your blessings is there. Uzawungena kulomnyango. You're going to enter through the door. Sivala iminyango yabathakathi. We close in the doors of the witches. Abaphuma abantu komondlo May Vryheid. people all for Friday. Abaphumi kwaZulu Natal. KwaZulu Natal come Ngomhla out. ka 4 and 5. The 4th and the 5th. Abaqala abantu ukufika ngolesihlanu. May people start arriving on Zonke Friday. izinto ihleliwe. All the things are being prepared. Bazolinda ngasekhaya. They're going to wait at home. Bantu baseThekwini People of Durban, maduze nje ngizomemezela very soon I'll announce ukuthi ngiza nini lapha kuma 1-on-1. when I'm going to come to the one-on-ones. Olise kakhulu kade ngibusy. I'm apologizing a lot. I've Njengamanje been busy. ngibusy ngiyehla ngiyenyuka. I'm busy going up and down. Lomcimbi wasekhaya. I'm preparing for the ceremony at home. Ngithike every Sunday Every Sunday, 1-on-1 one-on-ones, nangolesine and Thursday, One-on-one. one-on-one. 500 rand ukubona umprofeti. 500 Rand Khona lapha consultation. engikhona. Here where I am. Ethi zonke iwasho ikhona. All the materials are there. Wena odinga zonke iwasho, The one who needs Ungabe the use material, Cape Town. whether you're in Cape Town, zonke indawo kwaZulu Natal. all places in KwaZulu Natal, Siyaphosela we posted for Free you. State Free State, all over all over South Africa. South Africa. Khona ke insebenzo. Here are the Ngithi materials. zigawule ezabekwa. I'm saying it's going to be there. Ungaphuthela. Don't miss out. Ungaphuthela. Don't miss Ngomhla ka out. 4 and 5 On the 4th and the 5th October. October, Sobe silapha ekhaya kwaQaba. we're going to be at the Xaba Ngiyabonga homestead. kakhulu. I'm grateful a lot. uNkulunkulu anibusise nonke. May God bless you all. Ngiyanithanda njengamanje. I love you, Buka Lord. lapha ngisempumalanga zenzeka izinto. Pumalanga, things happen. Inkosi kubusise. May God bless you. God bless you. Mudima Oshono Ngiyakuthanda Lafaz. kakhulu. I love you a lot. Ngiyabonga. Bye bye. Sikhuluma ke ini amaqiniso bakwethu. We are speaking the truth, my people. Mina ke ngomuntu kamoya. I am a spiritual person. Ngiyababusisa abantu. I bless people. Okuma kwami kule ndawo For me standing in this place, angilahla unembeza. I am not embarrassed. Niyayibona futhi yonke imisebenzi You see all the work usomandla ayenzayo. that God does. Uma sila kule When ndawo we are here in this place, azelanga we're bomnandi not here for fun ngoba kumnandi emakhaya. because it's not nice at Abanye home. badidekile phakathi Others are kwethu. confused among them. Sebehambe yonke They indawo. went all over Abanye places. badliwe imali. Others, their money is Kodwa spent. akulungi lutho. Nothing is working. Imisamo yobaba They bakho. all father's Umuzi houses. Your kayihlo. father's homestead. Abasekho It's emhlabeni. not here on earth. Bathembele wena They are oyihlo. trusting you, your Izalukazakini. father. Your grandmothers. Ezweni likamoya. The realms of spirit. Bathembele wena mntanami. Trusting in you. Ungabe izinto ihamba kahle Are na? things going well Ungabe for you? uyawuvusa umuzi You're going to kayihlo. wake the world Ungabe up. umsamo It's kayihlo. your father's Ngabe altar. ube You necala. won't have Ngosuku sins lokugcina. at the end of Kwathiwa life. wafa umuzi ukhona. Your father's Wafa homestead umuzi kayihlo Father's ukhona. homestead died. Ngeke ulithwale nicala. You won't get a Ngoba case. sonke masila Because all of us as we siyahamba are ngolunye we are usuku. going away. Leswaye ngithi mina kubantu That's why I say to people, ningizoni kahle. listen to me Ngikhuluma carefully. iqiniso I'm la. speaking the truth. I'm Angithengisi ngeqiniso. not selling the truth. Eminye imizi Other homesteads, yaphila ilali iqiniso. they don't have Baya truth. emsamo. They go to the Bashisa altar. They impepho. burn their Kodwa incense. bazwani ngaphakathi They don't get emndenini. along in the Base family. bayobamba Go imbuzi. hold a goat. Omunye akazwani Another nodadewabo. doesn't get along with Omunye the sister. akazwani Doesn't get along nomfowabo. with the brother. Noshisa impepho Even the egcekeni one who ekhaya. does the essence for Kodwa others. inhliziyo He's embi. got a bad Kodwa heart. uphethe iy'buso But he's got
abantu blessings of ngithi people. mina ngikhuluma iqiniso I'm speaking the truth. injalo phakathi As wenu it is amongst you. iqiniso truth engilikhulumayo I'm speaking liyabaphakamisa abantu rising people liyayivusa imizi yabantu Makes the people liyayivula imisamo yabantu Opens the houses. liyabavula abantu I open people up. iqiniso The truth. malingekho edekeni If it's not there in the family ngeke state, nibuseke ekhaya you won't be blessed at home. ayisebenzi lento This state yokupretendana of work is not benza working out ngathi of niyazwana pretending. kade You anizwani act as if you are nize getting along. niyoguqa empepheni Go to the nize essence. niyoguqa e-altar You kneel at the endlini altar. yabantu You abadala go to the adult's kodwa house. inhliziyo zenu But your heart zehlukene phakathi is emndenini separated in the family. baningi abantu abakhona There phakathi are wenu many people amongst you abembethwe inhlupheko that are suffering. enye inhlupheko ebambethe Another suffering that is holding them. ziyiqalekiso It's the zabazali sins of the ngoba parents. kunabazali Because there are some abaze parents bahambe emhlabeni go on earth, bayongena ebhokisini they go in the bengafuni ukukhuluma amaqiniso before telling the truth nasey'nganeni zabo to their children. abanye bafihla ibongo Others are hiding bafihlele sentence. iy'ngane They're zazo hiding sentence for their children. kunamadoda phakathi wenu There are men amongst you angamaqili that are clever. baney'ngane ngaphandle They've got children outside. bayifihlile kubafazi They're hiding it from their abanye wives. phakathi kwenu Others amongst you, abafuni ngisho ukuhlawula they iy'ngane don't want to kodwa help their banayo children. imali yotshwala They've got money for banayo imali alcohol. yokugijima ngaphandle Money to go around. abanye phakathi kwenu Others amongst you balala isinoma kanjani sleep, however. ngemizimba yabo With their bodies. ngeswayi bengasaphuphi That's why they don't live anymore. They bengasavakashelwa don't get visited. ingozi kabi It's lento dangerous yokuhambulala to go sleeping ngoba around. ulala nabantu ongabazi Because nokuthi you sebelala sleep with nabantu people, but abangaki you don't know how many sebekhipha people they izise slept. How engaki many terminations have they made? ifini uma ngabe umuntu osifazane Even if you're a woman, ma unamadoda when awu-2 you have two men, uneproblem engqondweni you have yakho got a problem in your mind. abantu ngabalifuna iqiniso People don't like the truth. iqiniso The truth, as long ngisekhona as long as I'm here kwi-television on TV, ngizolikhuluma I'm linjalo going to speak it as it ngoba is. nami ngoba ngimele Because I, as Ngathola I'm standing, iqiniso. I got the truth. and angilahle onembe I'm not zamangila embarrassed or angilali noma anything. yikuphi I don't sleep around. ngiganiwe nginkosikazi I'm married, I have a wife. angijoli I futhi don't date around. abafundisi abalikhuluma iqiniso The priests don't speak ngoba the truth. bayajola Because emasontweni they're dating in balala churches. balala namantombazane They sleep with girls. uzolikhuluma kanjani iqiniso nawe How you wenza going to amanyala the truth? mangabe umama obaba woman and a man, ungenalo iqiniso when you don't have the ngeke truth, uyitshele iy'ngane zakho you will iqiniso never tell ngoba the children the kwawena truth. uyajola Because you are dating around. kwawena futhi uyaphuma And you uyolala as well. ngaphandle kwesihlahla outside under uyokhumula iy'keti lapha You kweminye take, out ibhede your, you take off your skirts up on top of khona other people's abantu beds. abajola ngisho sebeganile bathelwa They are ngenyongo dating while they ekhanda are still- barejista They were registered. mina ngikhuluma iqiniso la I'm speaking the truth. angiselanga la epitritif I didn't come here to be ukuzodlala to play. ngisele la I'm here. ngisele la I'm here ukuzoqaqa inkinga yakho to open up your problems. ngoba sewuhlulekile Because you are umuzi suffering. kayihlu Your yafa father's homestead is ukhona down. indoda You are here, you are a man. umbuzo uthi The question is, wena ndoda you a man, ma uhamba emhlabeni when you go on earth, ushiya muphi umlando esibongweni what are you sakini going to leave your history in your soul? kunabantu abakhona phakathi There are wenu some people amongst you. amadoda ayaguga Men are getting akho ngisho old. unkosikazi There's no ekhaya wife at home. asalibele They're zintombi going dating around. ungizwe kahle Listen to me ngifuna ukuthi carefully. umamele I want you to listen ngingaqala ukusebenza before I start ngoba working. ngizokusebenza Because I'm gonna uyathanda work. You like it or you inhliziyo don't. yakho Your heart. noma ingakholwa Because it doesn't kodwa have mina faith. ngikholela wena I'm having faith ngizovula in you. iy'nto zakho I'm gonna open up ngizovula your inhlanhla yakho I'm gonna open up your ngizovula life. umsebenzi wakho I'm gonna open your ngizovula job. umsamo wakho I'm gonna open your ngizovula house. imali yakho I'm gonna open your ngizoqeda money. iy'kweletu I'm gonna finish nobutshwala bukudlayo The alcohol you taking, ngabe kade waphumelela wena you should have succeeded long ago.
umuzi kayihlu Your uyafa father's homestead is done. awunankosikazi You don't have a wife. uyofika uthini What are you going to get ezweni them lamathongo in the ancestors' realm? ubaba wakho uthembe Your wena father is trusting in you. akasekho uyihlo Your father's not akasekho moving. Your unyoko mother's not moving. ezweni In the likamoya heavens, kunamakhamera akubhekile there are cameras that are watching you. bayabuka yonke into They're watching everything. wenzani wena What are you doing? nami ngoba ungibona ngila As you see me here, sebenzela abakithi I'm working for my people abafele empini that died in wars. abahamba bethakatha Those who were wishing, abahamba bengazwani those who never got along, ababephatha imkhonto those who had bebulala abantu spears, killing njengoba people. ungibona ngihamba As lapha you see me walk here, ezweni likamoya the spirit hand, bayakhunjulwa ngenxa they are yami remembered ngoba because of me. ngihlala ngikule Because I'm ndawo always in this place. ngicela wena I'm asking you uhamba nengane that is going with a ehlushwa child imimoya that is ngicela ukuthi uyithathe ehlushwa imimoya I want you to take the owazi child's ukuthi best. iyawa You know that ihlushwa they imoya fall. They are falling because ibuyise of phambili spirit. njengamanje Bring them right now. Bring idonse them ngesandla forward. njengamanje uthi nawo phambili Hold them by the hand. idonse ngesandla njengamanje Hold them by the hand. idonse ngesandla ingane yakho Hold them by the hand. ehlushwa imimoya The one that is troubled idonse by ngesandla spirits. phambili Bring them idonse forward. ngesandla sebenza moya idonse Select some ngesandla more. ingane yakhe ewayo The child that falls. iyawa mntanami lengane Does this ibuyise child fall? phambili la Bring them here ibuyise forward. phambili iguqela phansi Let them kneel ayiguqe forward. phansi Let them kneel ngicela forward. sonke siguqe ngamadolo sonke Let us all kneel. sihloniphe uJehova njengamanje Let us sihloniphe uJehova respect God. njengamanje Let us all respect God. sonke All of masiguqe us, ngamadolo let us kneel. ngiyacela ukuthi ungamangali Don't be surprised. khona abantu abaneziphiwo abanye There are some people who are gifted abahamba bayakogqobela ababathakathi that went to their traditional leaders that are bathwebula witches. izipho zabo They turned their gifts. ungamangali mawuza umsindo abanye Don't be bekhala surprised when others are crying and making abanye noise. behlelwa Others, ungamangali mawuzwa imsindo when you hear noise, don't be ngizoqala surprised. njengamanje I'm going to begin right now. ngizobopha yonke imimoya I'm going to tie all the spirits. nibagadela ngaphambili You must look at them here. nigadela ngaphambili May you please guard the ones nigade in ndawo front. zonke Guard all over places. ngizokhuleka njengamanje I'm going to pray right now. uma ngiqeda When I'm done, ngizobala ngigcina ku-10 I'm going to count until 10. ngizobala ngigcina ku-10 sebenza moya Sabet some more. sebenza moya Sabet some more. sebenza moya Sabet some more. bathinte baba amanzi wami apha amanzi sebenza moya Sebenza naso-ke moya. mbambeni busa phambili Bring it Sebenza forward. moya. Sabet some more. Sebenza moya. Sabet some more. sebenza moya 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 Sabet some sebenza more. moya Sabet sebenza some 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 moya more. Sabet sebenza some moya more. sebenza moya Sabet sebenza moya Sabet some more. kakamani Kemasha. wena moya Wanama. olapha mfana Only mother. wena moya Wanama. ngiyakela naso babani Hold babani him. babani Hold him. babani Hold him. babani Hold him. naso Hold him. sebenza moya Sabet some sebenza more. moya Sabet sebenza some more. moya Sabet sebenza some more. moya Sabet some more. moya sasuluya sebenza moya sebenza moya Sabet some more. sebenza moya naso naso iyanyakaza lento iyanyakaza lento sebenza moya sebenza moya sebenza moya sebenza moya sebenza moya sebenza moya yes amandla sebenza moya sebenza moya baba amandla yes nakamandla Here's the power. Here's the power. Here's the power. yonke le moya inyakaze All the yonke le spirits moya move. inyakaze All the spirits move. Jika kanjani Leave him like that. amandla Power. amandla Power. amandla Power. abaneyiphosa abayiphakama babalama bafana njengamanje Right now. abaneyiphosa abayiphakama All those who have abaneyiphosa abayiphakama all who have gifts right abaneyiphosa now. abayiphakama Let the gifts rise. abaneyiphosa Let the abayiphakama gifts rise. abaneyiphosa Let the abayiphakama gifts rise. sebenzi nakamunye emuva lapha There's another one at the back. babethakula abantu lephakathi emuva No, bashada abantu emuva ashes. amandla kajehova Power of God. ngiyala amanzi amnyama I'm taking out dark spirits and laleyo waters. neguqile
Listen to Njengamanje. me right now. ngithumela ingelosi I'm sending the la angel ubuya khona ekhaya where I'm from at home. emsamo wakini My altar. emathuneni Grave. nakuvale khona Where it's closed. ngiyafuna njengamanje I'm opening right ayiphuma now. imhliwa Let zombies ayiphuma come out. imimoya Let the spirits ayiphuma come out. imhliwa Let zombies ayiphuma come out. imimoya Let spirits come out. sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya sebenza Sebenza moya. moya sebenza moya Sebenza moya. abangatholi imisebenzi Those who don't find jobs, bakufuneka imisebenzi make jobs open up. baba somandla Father, zulu eliphezulu thunder that is amanye out. amazulu eduma phansi emhlabeni Thundering duma down. dumane yaduma esizweni That are thundering nations. mabaphilise laba bantu Let the people live. babaleka ubuhlungu khona Hold where it's babaleka painful. ubuhlungu khona Hold where it's painful. babaleka ubuhlungu khona Hold where it's njengamanje painful right now. babaleka ubuhlungu khona Hold where njengamanje it's painful right now. siyasebenza isithunywa The angel is working. iyasebenza ingelosi The angel is working egazini lakho in your blood. ngehlisela igazi elisha I'm bringing you blood emzimbeni wakho in your body. mawuhlanzwe May you get cleansed. amanzi amnyama The dark spirits and waters. inhlambuluko Cleansing yasezulwini of heaven. inhlambuluko Cleansing yasezulwini of heaven. namhlanje Today. inhlambuluko Cleansing of yasezulwini heaven. mabahlanzwe Maybe they cleansed. mabahlanzwe May they be cleansed. somandla ngiyabonga God, I'm thankful. isipho wangipha sona The gift that you've given me. ukuze laba bantu So that these people, bazi ukuthi ungithumile so that they know that you sebenza sent me. moya Sebenza moya. sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya Sebenza moya. 1 Mwe. 2 Pedi. 3 Tharo. 4 Ne. 5 Hlano. 6 Tshela. 7 Supa. 8 Robert. 9 Robert. sengibopha yonke imoya I'm tying all 9 this. Robert. ngibopha ubuthakathi phambi kwakho I'm tying 9 Robert. ngivula umsamo wakho I'm opening your ngivula eyes. inhlanhla yakho I'm opening 9 10 Lesome. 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 somandla ngiyabonga I'm izwi grateful lakho for your word alibuyile lamba doesn't go back. oh bayavulwa abantu People are being opened. sebenza moya kababa Sebenza moya. wonke umuntu okhona kule ndawo All the people that are here, makaphume ephethe isibusiso may they come out having blessings. wonke umuntu okhona All people that are here, zonke iziqalekiso all the sins zasemndenini of the family, mazingavimbi may they not block isibusiso namhlanje the blessings today. makuvuka imizi ebifile May the homesteads that died open up. khulekela bonke I'm praying for all abakhona those that are here. kunodadewethu asebesele bodwa emakhaya There are some sisters that are left by abazali themselves. abasekho Their parents akunabafowabo there's no brothers. bayodla ekhaya They're taking the care of the namhlanje family. baba Today, Father, isibusiso the blessing esomsebenzi nenhlanhla imali of blessings and job and masehlele money, kubo may it come upon them. kunamadoda baba There are some men who asele Father, wodwa emakhaya that are left by themselves at imsamo home. iyabhidlika Their altares are akho destroyed. nkosikazi There's no wife. imali ayihlali Money doesn't stay. namhlanje Today, nkosi yezulu nomhlaba creator of heaven and earth, yise wabo bonke Father abamkhonzayo of all those that uNkulunkulu pray, wase-Afrika God of Africa, uNkulunkulu wamakhosi akethu God omhlaba, of kings, bavulela imisebenzi laba bantu open jobs for them. abanamabhizinisi Those who have businesses, mawaphakanyiswe may phakathi they kwethu rise up. makuvuleka inhlanhla imali May their luckies open up bonke of money. ubumnyama All the darkness obukwembethe emndenini that was carrying in the family, ngithi namhlanje I'm saying today, mawuhlanjululwe may you be cleansed. isambulo A vision sasezulwini of heaven. makuvuka umsamo kayihlo May your father's Makuvuka altar umuzi rise. kayihlo. Your father's homestead Impumelelo. rise. Success, la uhamba khona where you go, mayikulandele may it follow you. obani abagijima la Who are running here? obani nina ngobani Who are you? nifunani What do you Nifunani? want? What do you want? nifunani la What do you want here? nizokwenzani What are you here to do? nizokwenzani What are khulumani you, speak. nifunani la What do you want? awubheke zibamba wonke umzimba See, she's holding all the body. awubheke ezandleni bheka nayo lento ezandleni Look at this thing. Is bheka in the enyaweni hands. natso njengamanje enyaweni awubheke You see bheka it in the ekhanda feet. yo bheka natso ayikhumula icathula
bheka Now she's iyathutha taking- manje. Now it's Oh, moving. imancane. Wait. Maye ufuna ukukhumula icathulo ngiyekeleni. Bhekani ukukhumula icathulo bhekani. She's taking off Bhekani her umzimba shoes. iyaphuma lento iyasha. It's Awubheka burning. amasokisi ayaphuma njengamanje. The socks are coming out. Amasokisi ukhuluma amasokisi. Awubheka impahla. She's taking Ukhuluma. out Oh her sebenza clothes. moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Imana Sebenza kancane. moya. Wo, mkhatheni. Ya. Nanka amandla. Here's the power. Kahle neke ngifuna akithi niyambona? Do you see her? Niyambona wenza ntoni? Do you see what she's doing? Unento ehanjiswa nayo. There's something that is traveling with her. Iyaqala iyathutha lento manje. Now it's moving right Niyambona, now. niyambona manje. You see her now. Bambeni. Hold her, bring her back. Hey, uzokwenzani kulo mzimba? What are you here to do in this body? Uzokwenzani? What are you here to do? Uzokwenzani la? What are you here to do? Uhamba nobani? Who is she going with? Uzokwenzani? What are you here to do? Uzokwenzani? What are you here to do? Uhamba nawe. Usuka wapha mama. Where do you come from? Enkonjeni. Hey, uzokwenzani? Ufunani la? What do you want here? Wenzani kulo mama? Wenzani kulo sisi? What are you doing Baba, in this let's woman? phansi. Ufuna ntoni la? What do you want? Hey, uvula impopho. Vula impopho. Ufuna ntoni? Vula impopho. Ufunani? Uyangithelela nomuntu lo. Eh? Uyangithelela. Uzokwenzani? What are you here to do? Ngifuna ahambe. Eh? Akahambe lapha nahleli konhlilile. Ufunani lapha? Wafika nini wena? When did you arrive? Wafika nini? When did you arrive? Wafika nini? When did you arrive? Ya? Ulandwe kuliphi izwe? Where were you fetched from? Ulandwe phi? Where are you fetched from? Ulandwe kuliphi izwe wena? Where are you fresh from? Ulandwe kuliphi izwe? Where are you fetched from? Lalaneke. Listen, Lento ivale impilo yakhe this thing is blocking her life. ukuthi ingayindawo. Ubonile So manje that life ukhumula doesn't icathulo go. yena. She took off her shoes. Wakhumula zonke impahla. She took off her Lento clothes. ikhombisa ukuthutha ngoba iyasha. It shows that it's Lalapha burning. uyisa intambo emhlophe la. Bring Lento a red ngizoyikhipha awushayi strand. mhlophe kikisi. Ngizoyikhipha lento mina. Lisa, clap your hands. Nantona evalile ngisekhaya kwakho Whatever that is iyathutha namhlanje. It's moving Nantona today. evalile Whatever that is ekhaya moving. ebhekeni lakho iyathutha namhlanje. moving today. Ibidliwa. Zombies. Thula-ke ngifuna uboneke namhlanje. I want you to see. Ngiyamkhulula namhlanje. I'm relieving it today. Intambo le This is a string. akuseyona-ke intambo. This is not just a string. Baba somandla God in power. ngibopha yonke le moya. I'm tying all the spirits. Ayibuyele emuva. May it go back. Wena ntambo String. awungabe intambo yasemhlabeni. Don't be just a string on earth. Back to the sender. Hayibola maraw. Ngibuyisa inhlanhla yakhe Bringing her ngale lucky ntambo. with the string. Makuvuleka into zakhe. May things open up. Lalana ke mfakele intambo izosha khona manje. It's gonna burn. Fakele Put intambo her le. the string. Mfakele mawuqeda ukuyifaka khona into ezokwe. Uyaphalaza lo ngapha uyaphalaza. Akuduma ihlombe uyaphalaza lo ngapha akuduma ihlombe. Makuduma ihlombe makuduma ihlombe Clap your makuduma ihlombe. hands. Clap your Makuduma hands. ihlombe makuduma ihlombe makuduma ihlombe makuduma ihlombe makuduma ihlombe. Clap your hands. Iyasha lento. It's burning. Sengiyakuya ke manje. I'm going back to her. Ngiyomkhulula. I'm going to relieve Ngifakele her. intambo manje. I put a string. Osebenza moya. Sebenza Nathi more. thuthe ezandleni. Nathi Yes, iyaqala iyanyakaza babene it's izandla. moving. Babene izandla. Hold her hands. Niyasha. It's burning. Niyasha komzimba. It's burning in this Niyasha body. komzimba. It's burning in Hey, this body. phumani komzimba. Come out. Phumani. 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 Out. Ngiyanishisa. I'm burning you. Phumani. Out. Oh, okay. Dala sihlala. Umbo nakho ke. Dala Here it sihlala. is. Ya. Dala bahamba sihlala lethu. Ikhaya lethu. Eh. Ikhaya lethu. Oh, ikhaleni. This is your home. Niyezwa ngithi? You hear? Can you hear? Yini? Asindawo. Into. Anindawo. Niyasha. You are burning. Niyasha. Yes. Out. Out. Ngipop. Niyasha. You are burning Eswini. inside the stomach. Out. Out. Phumani. Out. Phumani. Out. Phumani. Out. Phumani. Out. Phumani. Out. Phumani. Out.
Somebody. Out. Eswini niyaphuma nazo. The Nazo stomach niyaphuma. out. It's coming Nazo out. niyaphuma. It's coming out. Nazo niyaphuma. It's coming Nazo out. niyaphuma. It's coming Nazo out. niyaphuma. It's coming Nazo out. niyaphuma eswini nazo niyaphuma. out. Eswini niyaphuma. It's coming out of the Niyaphuma. stomach. It's coming out. Niyaphuma. Out. Niyaphuma. Out. Somebody. Out. Somebody. Out. Somebody. Out. Limaza. Somebody ya limanani ngiyalimaza. Limaza. Somebody. Out. Ihani yami. Where's my honey? Honey. Out, come on. Out. Come on. Out. Come on. Come on. Out. Eswini ngaphakathi. Inside the stomach. Eswini ngaphakathi. Inside the stomach. Niyaphuma ngomzimba. You are leaving the Niyaphuma body. ngomzimba. Coming out of the Niyawushiya body. lomzimba. You live in this body. Namhlanje Today. makubuyisa inhlanhla yakho. May your lucky be brought back. Uyaphuma namhlanje. You're living. Uyaphuma namhlanje. Coming out. Uyaphuma namhlanje. You're living. Uyaphuma namhlanje. You're coming out. Uyaphuma namhlanje. One. Uzongihlula. Ya, nazo. Uzongihlula. Nazo nakho. Uzongihlula. Ya nakho uyaphuma. You are living. Uyaphuma. You are living. Uyaphuma. You're living. One. Mwe. One. Mwe. One. Mwe. Two. Babe. 2, Babe. 3, Tharo. 4, Nne. 5, Hlano. 6, Tshela. 7, Supa. 8, Robedi. 9, Robong. 9, Robong. 10. Lesome. Imsebenzi yabonakala. Imisebenzi come. Awushayathatha phezulu. Shamabaso. Awushayathatha phezulu. Awubhidisa izwe. Bhidisa. Isa. Awushayathatha ubhidisa. Sit down. May you please sit down? Ithi baba umprofeti Father Prophet, ngiyabonga I'm grateful ukungikhulula. so that you relieved me. Yini into ebiyenzeka kuwena mntana? What was happening to you, my child? Ngihlezi ngiphethe ikhanda, ngiphethe inyawo, ngiphethe izandla. Ngiyaqobeka umzimba ngiyavulapha. Umzimba uyaqobeka. Ngiyaqobeka. Your body is Ilento in pain. kade ikhona. Ubona It's this thing that was angazi there. nokuthi ukhumule izicathulo nini. I don't know when she took off her shoes, Wakhumula yonke into. took off everything. Ijacket lento ithuthileke namhlanje. Moved today. Mntanami usebenza phi? Where do you work? Ngisebenza ngiyathunga ekhaya. Uyathunga. You are sewing. As from today Kutlwa kajeno. ngibiza imali phe kwakho I'm nenhlanhla. calling money upon you. Ibhizinisi lakho as from namhlanje mntanami. Your business is from today. Inhlanhla izokwehlela kuwena ngoba ihambile Luck is lento gonna ebuhlungu. come upon Shaya you. ihlombe inkosi Clap your ibusise. hands. God Inkosi bless you. ibusise, inkosi ibusise. God bless you. Shaya ihlombe. Clap your hands. Shaya ihlombe. Uhamba nobani lo? Who is this one going with? Lo uhamba nobani? Who is this one going with? Uhlala phi mama? Where do you live? endaweni yase-Belfast. Breakfast. Ikhaya Belfast. Belfast. Kuphi lapha eBelfast? Where is that? Ma usuka la drobheni ungena ngapha uhamba lo mgwaqo obhalwe ukuthi Imondi bese ungena Thatha umpopho bekena. Put a mic Ulethele on. umfana. You brought this Yebo, child. baba. Uhlushwa intoni? What is Ushwa worrying him? imoya baba. Wenza njani? What does he do? Awuyahamba ebusuku singamazi ukuthi ukuphi. Akazenzi mama, akazenzi. He's not doing it himself. Umhambisile kubantu. You Yebo, took him to baba, traditional ngihambisile. healers. Bahluleka. Lalela ke mntana. They couldn't help him. Today, Kajeko, namhlanje today, usuku lwakho. it's your day. Ningamboni mangabe ngezwa When he doesn't listen, noma don't ehamba. blame him. Unjani? Bastoti. Is he naughty? Akangilaleli. Akaze. Upho babwakhe. Where is his Baba wakhe father? walahleka baba simazi. Nakho ke. There is it. Ake niyabona lento kade ngisho. You see what I was saying? Uthi umoya nje The spirit, uma ngilo ngihamba as I'm uthi walking, umoya umprofeti buza the spirit, nomama ukuthi uphi ubaba njengoba lo spirit is mntwana asking, ehamba engafuni ukubuya when this uthi child umoya goes, kimi the angibuza spirit ubaba wakhe ukuthi Where uphi is the mama father? uphi ubaba wakhe Where is his father? Lahleka baba simazi ukuthi washonaphi soneminyaka. Asimtholi nomndeni wakhe awumtholi ukuthi ungakuphi.
angeke yinike manje leyo What is that? sekuyisiqalekiso It's a curse. esehla sehlele kulomntwana That manje is upon this njengoba child. naye lo mntwana esehambe engasabuyi As this child is ngelinye going- ilanga uyohamba ngempela ningaphinde One day, nimthole you will kanti never find umoya kayise Because the Father's usombethe lo Spirit mntwana is upon this kodwa ngoba child. usofikile ngizomqaqa Because he's mina here, I'm gonna ake ubikise ushaya ihlombe Hallelujah! Clap your bikise hands. ushaya ihlombe bikise halalisa hayi ngizamnceda mina I'm going to help you. ngizamnceda I'm gonna help masimncede you. baba Let us help you. mangilungise Father. lento Let me fix this. mangilungise lento Let me fix this. mangile sebenza hey esweni likamoya The spirit realm. uyise lakhona The Father where you are. hey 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 yeah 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 hey awulethe impepho lapho lethe impepho encane lapho ihlephule kancane impepho Bring my essence. khona abantu engifuna ukukhuluma nabo abakamoya There are some spiritual people I need to talk to. abakubo lomfana From this boy's ngibona family. abantu ezweni likamoya I see people in spiritual ngibona abantu realm. njengamanje I see people right ezweni now likamoya in the heaven. bathi bangabakubo They say they are from his family. angishisa impepho ngiyiqondise kulomfana Let me burn the incense. mina from this child. ngisemsamo wasezulwini I'm at the altar of ake heaven. ngishisa impepho ekhaya I won't kini burn this kodwa incense. ngoba ngiyilapha nginegunya Because I'm namandla here, I have power okushisela impepho to burn the incense ezweni likamoya in the heavens. ngizovula impilo yakho mfana I'm going to open your life. isondeze eduze kwakhe Bring him closer to him. ilo isondeze la ngikhulume kahle nabakubo kuqala ngishisa impepho njengamanje I'm burning the incense right now. baba Father, ngibeka kuwe nango umntwana I'm bringing this child to you. akazenzi baba He doesn't do this by cela himself. isidalwa sakubo May I ask for the ancestor? baba Father, akaqaqwe may he be ngiqaqe opened. inhlanhla yakhe I'm opening up his luckies. zonke izinto zakhe ivalekile All the things that are blocked. nansi impepho njengamanje Here is an essence right now. ngishisa impepho I'm burning the essence. nansi impepho ngiyamshisela Here's the essence. I'm burning it for nansi you. impepho ngiyamshisela Here is the essence I'm burning for phela you. zonke izithunywa zakubo May all his ancestors, izithunywa ikamoya the spiritual zonke ancestors, izithunywa ikamoya all spiritual ancestors, zonke mayisondele kuye may they all come closer to him. akuvuleka inhlanhla yakhe May his luckies open up. akufuneke mama umuntu uma enza into engalungile akazenzi lo mfana This child doesn't do uthola this. isiqalekiso He's carrying a sin. oh baba nkosi yezulu nomhlaba Father, creator of heaven and earth, ngimvulela inhlanhla I'm opening luckies. ngimcelela impilo I'm asking for life ezithunyweni zakhe from his ancestors. akaphiliswe May he live. akuvuleka inhlanhla May yakhe his luckies open up. akuvuleka inhlanhla yakhe May his luckies open nakho up. kuyenzeka Things are ngibeka happening. isandla njengamanje kuye I'm putting nansi a hand impepho on iyanuka kuye Here's an iyafika essence. kuyena impepho It's coming to nansi him. inuka kuyena nazo-ke It's coming to him. nazo-ke ya yes uyavula uyaqaqa He's opened. yes hey nifuna kuye What do you want from him? ubani wena Who are you? uba wena Who are you? ubani Who are you? ubani kuye Who are you to him? nifunani kuye What do you want from him? nifunani kuye What do you want from him? nifunani What do you want? nifunani What do you want? uyaphila namhlanje You are living today. uyaphila You are namhlanje living today. wena moya Spirit omhlukumezayo that is troubling yimini you. umprofeti uqaba I'm prophet. ngivula Miles. inhlanhla yakhe I'm opening up his life. uyaphila namhlanje You are living today. yes nakamandla Here's the power. Nakamandla. Here's the power. amandla Power. niyathutha You are moving. Niyathutha. You are moving. Niyathutha. You are moving. nakho yes ngikisa Hallelujah. busekimi Bring him to me.
Come, awubheke umangele manje uthi kuphi. Lo mama ophalazayo umbuyiseni la. Bring this woman who's vomiting. Lo mama ophalazayo umbuyiseni la. Mbuyiseni lapha, mbuyiseni ngapha. May you bring her back? Umuntu kamoya, ngibheka mntana, umuntu kamoya, ngibheka emehlweni mntana, ngibheka emehlweni, ngibheka emehlweni. Look Ngibheka into my emehlweni, eyes. ngibheka emehlweni. Look into my Awulokhuze eyes. ngenyawo bese uyama ngemva kwakhe. Suka kuye, mangenyawo. Umgade lapha. Please guard her. Yes, amandla. Power. Amandla. Power. Amandla. Power. Nazo. Yes. Phansi mlathe phansi. Nazo. Shaya ihlombe. Clap your hands. Njengamanje Right now, ngivula inhlanhla yakho. I'm opening up your luckies. Nantoni ebikuvimbile? Whatever that was blocking you. Umoya wenkululeko Spirit of relief. mawehlele phe kwakho. Come upon you. Namhlanje ngibeka isandla kuwena esiswini. Today I put my hand on your Uyakhululwa. tongue. You are Uyakhululwa. relieved. Uyakhululwa. You are relieved. Zonke izibopho All the ties ezisemzimbeni wakho that are in your body, they ziyakhushwa namhlanje. have been taken Awuthatha out of umbhobeko you. ikene, beka umbhobeko. Ubani wena? Who are you? Ubani wena? Ubani ohamba naye? Ubani wena? Who are you? Makungabadala abakhulumi. If it's the elders, let them say. Makungogo kumkhulu akakhulumi. If it's a grandmother, grandfather, say. Ubani wena? Who are you? Ubani? Ubani? Nifunani la? What do you want? Nifuna ukwenza ntoni? What do you want to do? Nifunani lapha kulomzimba? What do you want in this body? Ubani ugogo omkhulu? Who are you? Noma imimoya? Is it spirits? Ubani? Who Khuluma. are you? Speak. Ubani? Who are you? Ubani? Who are you? Khuluma. Speak. Ya, sifuna ukuzwa. Want to hear? Ubani? Who are you? Akithi manje simele sihlole imoya. We need to check out the spirits. Simele sihlole imoya We must check out the spirits ngoba khona umoya because there's some spirits wamathonga. of Khona ancestors, imimoya and then there are some spirits lena engcolileyo. that are dirty. Angithi yezwa bathi abasi. Okay, ake ngithi ukufuna kumoya. Let me solve this. Angisolve lenqa. Buyisa amanzi akho. Bring my water. Lula isi ngizomvulela isi. I'm going to Uzawubona open nawe. it easy. Ngizamvula isi. I'm going to open it easily. Ngizamhlambulula. Mawuhlanjululwe. May you be cleansed. Awuhlanjululwe. Be cleansed As from namhlanje from today. yonke imoya ekhona All the spirits that are there ayihlanjululwe. may be cleansed. Awuhlanjululwe namhlanje. May you be cleansed today. Awuhlanjululwe. May you be cleansed today. Nazo-ke izandla inyakaza. Here are the hands Nazi moving. inyakaza izandla zakhe. The hands are moving. Nazi imuvi izandla zakhe. The hands are Nazi moving. ziyamuva izandla ziyamukela The hands are receiving. nazi receiving. inyakaza izandla. The Ziyanyakaza hands are izandla. Nazo-ke They're nakho umzimba moving. unyakaza. The body's moving. Nakho komzimba unyakaza wo. body's moving. Zakubisa. Yes. Ziyahlanjululwa. They are being cleansed. Yebo uyahlanjululwa. Uhamba nobani konje? Who is she going Uhamba with? nobani? Who is she going with? Uhamba nobani? Uhamba nawe. Uhlala kuphi mama? Where do you live? Ngihlala efeni. Efeni. Imake Wait. akahlanjululwa. Uyini nawe? What is she to you? Makhelwane. Makhelwane uhamba A naye. neighbor Uhamba you're nawe. going with. Wena ke usiyomtshela ukuthi You are the one who's bekwenzakala going to- ntoni Yesu. What was happening? Uyibonile izandla zethu? Did you Nakho see her natho. hands? Uyabona umzimba wenzani? See what the body is doing. Na umzimba unyakaza. Here's the body Na moving. umzimba iyaphuma lento. It's coming out. Izithunywa ziyaphakama iyaphuma lento. It's Natho coming out. natho. Here's Nathi ke nyakaza. it's moving. Uyakhululwa. It's relieved. Uyakhululwa. Relieved. Uyakhululwa. Relieved. Uyakhululwa natho enyaweni. The feet. Enyaweni. Nakho The feet. uyakhululwa. Nathi ke nyakaza. It's Nathi moving. ke nyakaza. It's moving. Iyaphuma lento. It's coming Nathi out. nyakaza iyaphuma enyaweni. It's moving out Iyaphuma of the esandleni. legs. Bukani. Bheka wenzani. Iyaphuma lento. Out. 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 Ngiyalikhipha igama lakho ezweni lokufa. I'm taking you out of the Ezweni valley of ley'bopho sorrow. ngiyakubona zonke. Shaya ihlombe. Clap your hands. Ubani igama lakhe? What's her name? Ubani igama lakhe? What's her name? Khanyi. Khanyi.
Khanyi nangu umprofeti ukubamba ngesandla. Kanye, the prophet is Ukhululwe holding namhlanje. you. You are relieved today. Shayihlamba kuthuma ihlombe. Clap your hands. Abheka uyaqalaza ukuthi ukuphi. She's looking around where she is. Bheka uyaqalaza ukuthi ukuphi bheka uyaqalaza bheka. Where she is. Uyaqalaza ukuthi Khanyi ukhululwe namhlanje ukhululwe You are namhlanje. relieved today. Ukhululwe namhlanje You are mntanami. relieved today. Ukhululwe namhlanje. You are relieved today. Ani ukhululwe. You are relieved today. Lithi baba umprofeti Father prophet, Prophet. ngiyabonga I'm grateful ukuphila that I'm namhlanje. living today. Yonke imoya All the spirits ebengihamba nayo that I was going with, ingaphindi ibuye. mustn't come Zonke back. inhlanhla zami All my life, masibuyiswe may namhlanje. they be brought back Makube today. khona ukukhanya. Let there be Makube light. khona ukukhanya. Let there be light. Zonke izinto zami All my things, asivuleke. may they open. Inhlanhla yami My lucky ayibuyiswe. may be brought back. Shayihlombe kikisa. Clap your hands. Kikisa kikisa. Hallelujah. Ukhululwe namhlanje. You are relieved today. Ukhululwe namhlanje. You are relieved Kikisa. today. Hallelujah. Kikisa kikisa. Hallelujah. Kikisa kikisa. Hallelujah. Kikisa. Kikisa kikisa mhlatse phansi. Usakhathela umzimba. She's still tired. Mhlatse phansi. Let her sit down. Number 1 Sabaton. uphalazile She vomited lapha ya. there. Kuphuma lento. This thing came out. Nantoni Whatever eyakulahlekela that you got lost, mayibuyiswe namhlanje. may it be brought back. Mangabe kunempahla eyantshontsha abathakathi. If there is a Namhlanje close ayiphupha leyo mithi. May those Zonke inhlanhla zakhe ayilahlekile. Namhlanje ayibuyiswe shayihlombe. clap your hands. Moya wokuphila. Spirit of life. Bonke laba abahlanjululwe. All these people must be Amandla cleansed. wethe ngapha loyo. Bring her here. Bonke abahlanjululwe. May they all be cleansed. Lapha ke nanka amandla. Here's the power. Lalani lapha ke. Listen here. Asihlukanise ke manje ngifuna ukukhombisa. Let us differentiate. I want to show you. Lo mama uhamba nobani? Who is this woman going with? Sawubona mama. Yebo baba. Uhlala kuphi? Where do you live? Airport. Kuphi lapha? Where is that? Ephosela lokishini. Elokishini. Yebo. The Usebenza location. msebenzi muni lo mama? What job does she do? Usikhalaza Jericho asungenwa ngabogogo. eJericho. Yebo. Mama, Mother, uke uzwe ngezizwe have you heard of Yeah. nations? lento kuthiwa Spiritual- izizwe. Spiritual Yeah. nations. Aniboqaphela. You must be careful. Du lento imemeze emadlebeni. This thing shouts in your ears. Kokunye kuyenzeka ukuthi uyakumuntu At times you go ufuna to a usize bese traditional efike ecaba ngezizwe. and just put this Izizwe. spiritual nations Imimoya. as spirits. Abanye yasala bese yakhuluma athi mayihlezi Other ezwe ama voice stays, they ememeza. hear voices, Kuduma igubhu. noise in Lo the mama ears. unethonga. This woman has But an iproblem answer. ekhona. The problem that is there, Kunezizwe ezikhona. there are some bad spirits that are Manje there. kumele ke namhlanje ngimphakamisele ke. Today I must raise. Funa uzwe ke manje. I want you to hear. Hey. Ubani lo ugogo umkhulu? Ugogo Who is- umkhulu, ugogo umkhulu. Nithini bomkhulu? Grandmother, Nithini grandfather, bogogo? what are you saying? Nithini bogogo? What are you saying? Khulumani. Speak. Nithini nabo ke? Ya. Ya. There they are. Namba bekhuluma. Yeah, speak. Namba besa. Ogogo They omkhulu coming. nithini? What are you saying? Akimncede. Let me help Nithini you. bogogo? Phakamani. Nithi phakamani. Rise up. Yes. Ya nithini? What are you saying? Nithini ngimenzele lo mntwana? What must I do for your child? Nithi umprofeti amenzeleni? What are you saying the prophet must do for her? That's okay, eh? Sicela mhlambulule. Mhlambulule. Cleanser. Yes, sicela mhlambulule. Ubani wena hamba naye? Who are you that you're going with? Ubani wena ophila kuye? Who are you that you're living on her? Ugogo nomkhulu. Are you a grandfather or grandmother? Gogo. Lalaneke. Listen. Uma ethi ucela ukuthi ahlanjulule kusho ukuthi izizwe kumele ukuthi mina It means ngikhiphe I, izizwe eceleni. Kusho I must ukuthi take out bafuna these inhlambuluko abantu abadala. these elders want to Hlolani cleanse. imoya ukuthi ivela uNkulunkulu. Ungavele uthandazele umuntu Don't just ngoba pray bese for a uthi person. yonke imoya yamadimoni abantu mabe And then waphansi. you think Kukhona that all abantu the spirits abangenwa zithunywa abantu There are some people that abangasekho. are entered by Bese spirits that are not there. bevaleka. And then they get blocked.
izwane ke buyisa ikhandlela eliyelo la Bring a Mvulele yellow ngalo kuqala. candle. Eliyelo A yellow candle. buyisa lapha ngimkhansela Let me light the candle up for her, la iduze kwakhe close to her. wena ohamba naye You, the one who you going nangu with. umprofeti uCaba Here's the prophet Club, owabusiswa kaShembe the one who was blessed by Shem, eNazaretha Nazareth. nami ngizokubusisa I'm here to bless you. nasi isibani sakho ezweni likamoya Here is your light from your heavens. akahlanjulule umntanakho May your child be namhlanje cleansed. ngiyakuhlambulula nasi Today I'm isibani cleansing you. Here's the beka light. isandla phezu kwakho I'm putting a hand on you, gogo grandmother. namhlanje ngiyamhlambulula Today I'm cleansing you. uthini ke gogo ngiyakuhlambulula What are namhlanje you saying today? I'm cleansing you. Ngiyabonga. nazo ke Ngiyabonga It is. mkethe Nkosi yami. ya Hawu. Sekusele kancane awuphethe lo msebenzi. ya Ngifuna ukuyogitsa manje. ya Sengidawahamba ya nazo ke ngiyabonga. Here it is. Ngiyabonga Nkosi. khona lapha ke Listen, khona izizwe uyazi ukuthi izizwe zaphi mama where is this woman? khona izizwe zaseSwaziland There are some spirits from Yebo Swaziland. baba. izizwe zaseSwaziland lesi These are Yebo, spirits baba. from Swaziland. zibuya eSwazini They're from but Swaziland. today Kajeko. namhlanje ibuyele emuva Today they're going back. Kekeza Halalisa! Halalisa! lala kutshele kahle Listen to me. Timothy. nantoni evimba impilo yakho Whatever that is blocking your emile life, phambi kwakho that is standing. namhlanje siyasusa phambi kwakho Today we are namhlanje removing it in front of letha you. thatha imali yathusa Taking money is moving. kekeza Halalisa! Halalisa! kekeza mntanami Halalisa, my child. ngiyaprofetha manje I'm propheting. ngithi basheshe bahleka kodwa inkosi kuzwile namhlanje God has heard you. basheshe bahleka They kodwa love ubaba you. ukuzwile namhlanje But God has heard you. nantoni evimba impilo yakho Whatever is blocking your life, mayihambe may namhlanje it move today. ingelosi kamprofethi Angel of the prophet, mayisebenze phakathi as kwakho it work inside you. makuvuleka inhlanhla May yakho your luckies open up. makuvuleka into zakho May your things open up. makuvuleka umsebenzi May the job open makuvuleka up. imali Money must open nantoni up. ekuvimbile lapho Whatever that is ngethisela blocking, isibusiso pha kwakho ngethisela inhlanhla pha kwakho ngethisela inhlanhla pha kwakho luckies are zishaya ihlombe lapho Clap your hands zishaya there. ihlombe lapho Clap your hands nantoni there. ekuvimbile Whatever is blocking, uyabusiswa you are blessed. halalisa Halalisa! halalisa Sanibonani Maqhawe igama lami uMduduzwa kaYende ngidabuka ePiet Retief eDriefontein eMpumalanga but ngihlala la eThembisa ngafika kubaba lapha ku1on1 ngacela imoto ngacela konke nje engase ngiyobamba isondo ngaphandle le moto yakhe yayimile la ngaphandle hayi nasi isikhiyo ngiyitholile imoto nakho ke Ke tsona tseo. Halalisa! ngiyabonga engilosini kaBaba ngiyabonga engilosini yaBaba yasenqabeni amen thank you Ke a leboha. Nginibingelele enqabeni igama lami ngophilile Hlophe ngihlala eFendes Post bengizobonga kwingelosi kaBaba umprofeti ukuthi ngalahlekelwa imoto and then imoto ngitholile ibuyile iphandle ibuye iphila saka ayina scratch ayina next ngiyabonga engelosini yasenqabeni wenzekisimanga ngiyayibonga inkosi hayibo uyavula iminyaka ebivaliwe ngiyayibonga
Yavula iminyaka emivaliwe siyayibonga awunyakaza yavula iminyaka emivaliwe inkosi yami siyayibonga